Oh, so weird way. And then, what's the island? Oh. Yeah, subele esikoleni. Woza la wena, ukhuluma nawe. Uyabona amafoni? Hawu, usubele esikoleni? Okay. We, ayikho lento enifundayo nina. Nemosha imali nokudla kwahulumeni. Nyakumosha nje, nyakumosha. Oh, uhlele ekhaya kudlala ngawe? Hayi, akudlala ngami mshana. Akudlala, hayi uthini manje mshana? Nawe uyahamba. Uyafunda nje noma uqhumuzela imini yonke? Angiqhumolozi mshana. Mshana ngikudala kabi ukuthi manje ngithi ngiyaqhumoloza, ngiqhumolozi. Kodwa uma ngiphendula umuzo wakho, ngiyafunda. Kunamagama esiNgisi engiwafunde namhlanje. Yabo, i-English. Imamshana, Nando's. Yes. KFC. Yes. Finger looking good. Ngiyafunda nje mshana, ngiyafunda nje kuphela ngiyafunda. Awu, ngasi la magama njalo nokudla phakathi. Ukudla. Hayi, ngiwafunde namhlanje. Ku-dictionary. Ya dictionary. Ngiwafunde khona. Ya. Okay. Hayi, ngiwafunde khona. Yawazi nomhlaba ophila kuwona noma ubuzwe ngawo. K79 checkmate abakatshelwana Bendis 4126 ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho ngiyaxolisa kulabo abafunda ngoba benenjongo yokubona impumelelo kodwa ngabaphosa kaSkhopho ngilo mhlaba owenza isigwili siphenduka isichaka ngilo mhlaba owenza isichaka siphenduka isigwili baba ngilo mhlaba owenza umkhaya sakhohlwe inkaba ampampuluke noma sigebenge betheka khohlwa amakhaya mina ngumhlaba wabanamanga nabaneqiniso ngilo mhlaba oshabalalisa zonke ifiso ngenza ubaba dlwengula ingane yakhe mase cifiso ngilo mhlaba ungcolile buza mina ngamaqiniso ngoba ngumhlaba